mhlambe othathe wenza izinto ngendlela yakhe yokuba nothando lokuthi angasupporta la kusupportwa khona noma la kuthiwa enze into ekuthiwa iyenziwe. So bafethu kuke kwaba khona into la yokuthi kufane yini bakithi. Engifuna ukucacisa bafethu ukuthi yonke lento le ukuthi kube khona mhlambe imali ehlanganiswayo. Akekho umuntu oke wangena ku-inbox womuntu wayicela wathi mina sibanibani ngisacela ungicelela abantu bangihlanganisela imali ewukuthi. Angikaze ngize ngingene ku-inbox womuntu, angikaze ngize ngenze live and angikaze ngize ngenze content ngoba ngithi mhlambe ngithagetile abantu abawukuthi ukuthi bahambe bangifakele imali. Ngaqala i-content nginganakho ukuthi kunento engibhekile kubantu. Kwahamba kwase kuba khona into ekanjalo ke. So mangathiwa ngichaza istory ngoba kunento esiyenzeka manje la ngihambe ngathola sekungazi uzikhona ama-video angigiyelayo kwaphinda kwaze uphuma nepost ukuthi mina ngihambe nemali ama-influencers ngingawakhokhelanga. Okay, so gcina ngakho-ke lokho ngifuna ukuqala ekutheni ukuthi kuye kwaba nento la yokuthi angihlanganiselwe imali. And leyo nto yafika kanjani na? Okokuqala ngafike ngafonelwa umgibe. Mangifonela umgibe wangifonela wangibuza impilo hayi ngaphila ngamtshela ukuthi hayi ngiyaphila bhuti omdala. Wase esho ukuthi hayi kunomuntu engimaziyo lana ucabanga ukwenzela into ekanje. Ucabanga ukuthi kube uyena mhlambe oveza uvo lokuthi uhlanganiselwe imali. Manje ngoba ngikufonela mina badecide ukuthi oyedwa wabo angifonele noma ukhona ukuxhumana nami angifonele acele imvume yami. So wathi mayicela imvume yami basho bathi bayicela ngoba kuzobe kusetshenziswa igama lami. So kufanele kube ukuthi ngiyazi ngaleyo nto leyo ezokwenziwa. Okay, ngavuma ke yaqala yenziwa lento lena wayishilo ukuthi uthunywe uSiya. Wakubeka kwacaca ukuthi uthunywe uSiya ukuthi uSiya ucela ukwenza into ekanje ezobi negama lamphakathi. Kwadlula ke lapho waqala uSiya wayenza leyo nto leyo. Wakhipha okusho ukuthi uSiya wase ethumela uBootmax ukuthi akangibize ku-inbox bese eyangichazela kahle ukuthi bacabanga ukwenza into ekanje. Kwenzeka lokho wakhipha futhi uMax ama-video washo ukuthi izinsizwa ziyangidinga ngala kunento edinga ukungenzela yona. Saqala kanjalo ke ukuxhumana nobani noMax. Yenziwa ke lento leyo kuhlanganisa imali kwaba khona ukungangizothini kwaba khona mhlawumbe ukuphazamiseka ukuthi bangazi ukuthi iyiphi account ekufanele bayisebenzise kodwa kwagcina kuphunywa nento yokuthi account abangayisebenzisa iyona le yami ngoba wonke umuntu wayekubeka ngokusobala ukuthi akafuni kuthiwe mhlawumbe uzenzela yena. Yaphuma i-account yami aphuma ama-video nangampela futhi abantu baqala bafaka imali ngephuzu lokuthi bathi bona baseka lento ebengiyenza ngaleso sikhathi leso. Yangena ke imali kwi-account yami hayi kweyomunye umuntu. Saqala lapho isaxhumana noSiya ngakuthi mhlambe amanye ama-proof of payment bengiwathola ngaye uSiya. Angitshela ukuthi hayi kunomuntu othi usenda imali ngicela uyi-check ukuthi khona yini. Ngimphendula hlala ngibuze futhi ukuthi okay ingakanani imali. Ngimtshele ngithi kwesikhathi bengimsendela ngisho screenshot ngithi hayi nayo imali ekhona njengamanje. Buye ngazi ukuthi bayaphusha nayo imali ekhona njengamanje. Buye ngazi ukuthi imali yangena. Bese kuba khona futhi yahamba lento okusho ukuthi uMiyeza ubehlala ekuveza ukuthi kufanele sijabule sonke. Kancane nje masikhuluma ubekuveza lokho ukuthi hayi imali yangena kufanele sijabule sonke ekugcineni. Haw, okay. Nami phela ngithule phela ke ngoba mhlambe ngiyacabanga ukuthi noma ubani uyazi ukuthi ungiyabonga
manje awusasebenzi kakhulu. Umuntu uma ekhuluma ngokujabula obvious ukhuluma ngemali lo muntu loyo. Hawu, hayi okay. Iqhubeke lento. Bese kufika la khona ekutheni iye ngase kuvuthweni ke manje. Yayisiya ngase kuvuthweni ke manje ukuthi ngathi sefana icace le ndaba yemali ukuthi kunemali mhlambe ekufanele ngihambe ngiyikhiphe. Kodwa ebiza ngaleli gama le-appreciation ukuthi ngiya-appreciate ukuthi ukwazile ukungisiza ukuthi abantu bakhone ukungipha imali ngokuthanda kwabo egameni lami nasegameni lento bengiyenza ngaleso sikhathi. Ingene imali kuthi ngelinye ilanga nje ngisey'ndaweni zami nami afona uSiya, angisazi noma WhatsApp noma wafona yini. Okay, angifonele uSiya ethi mamzimela ngisacela ungiphushela u2001 na u2000 ukuthi wathi kunemeya wathi kunemeya angisazi yakuhluhluwe owe kodwa nje ngathi wathi ihluhluwe ekufanele uhlangana nayo. Ngingakhuluma lutho ngimbuza ukuthi ufakelwa kiphi imali ufakelwa kiphi inamba imali anginikeze inamba afakelwa kuyona imali ngimphushele lo 2000 wathi yena uzobuya lo 2000 lo engufakayo. Hayi ngufake nami ngingabe nankinga phela kuyalungiswa ngithi hayi kulungiswa into zami. Wathi kumina eyokubhuka iaccommodation ukuthi akwazi ukufihla ikhanda abe busy kahle nezinto zami. Uqala nje womsuka walento 2000. Okay kulungile ke wawenza ku live watshela abantu ukuthi u2000 kwakuwo wa petrol. Ngangaba nankinga futhi ukuthi okay kumina ubethe wokulala but kubantu uthoka petrol. Ngangaba nankinga futhi nalokho ukuthi hayi mhlambe kwashelela ulimo. Ngawusenda 2000 ngusenda ngephuzu lokuthi uthene uthe uyolanda enye imali vele athi hayi mamzimela vele 2000 uyolanda enye imali siyolungisa zona indaba zakho ngathi kunento afuna angazi ukuyenza kodwa ngaphansi kwegama lakho. Ngawusenda 2000 wahamba kanjalo. Yaqhubeka futhi lento le. Yaqhubeka futhi yenzeka indaba yokufaka imali hlala ngibuze futhi hayi sekuyimali eMthamara ngimtshele ngimsendele screenshots ukuthi hayi sekuyimali engaka manje imali engaka. Iqhubeke futhi indaba yokuhamba kwemali bayifaka abantu. Manje ke la esifike kwase kuba khona ungazwani khona kahle. Uthe eselokhu eyikhuluma le ndaba leyo ukuthi kufanele sijabule sonke. Wayikhuluma ngangaba nankinga nayo. Anginankinga nokukhipha imali. La esifike sangazwana khona ukuthi uhambe kuthe mase kuzophela lento lena wase eqala eveza ukuthi kunabantu abangaphansi kwakhe okufanele bathole imali. How? Ngambuza ngathi mina kura phela wemiyeza ngoba mina umuntu ebengicommunicate naye uwena kuza kanjani ukuthi uze ukukhiphele mina lokho ukuthi kunabantu abangaphansi kwakho ebebekuphushela umsebenzi. Ngambuza nje kanje ukuthi kuza kanjani ukuthi bese kube ngazuthi kunabantu mhlambe bebeqashiwe ukuthi baphushe umsebenzi noma ngabe kuthiwa mhlambe ikhona imali yokukubonga engikunika yona okuchaza ukuthi kufanele ngiyenze ngiphinde kathathu na. Kwaqala lapho kwangazi ukuthi kunokuhilizisana ngoba uhambe wafaka abantu wazi wababala. Engicabanga ukuthi mhlambe naye lokhu uyakwazi iqiniso nje lemsulwa wathi yena kuno Butumex obemsiza kufana thola ukhati. Wathi kuno ngicabanga ukuthi ubhuti naye uthe ukukhula ubhaka wathi ubhaka wathi hey wathi bathatha abantu kulento le. Ngayibuza ukuthi okay mangase kuthiwa ke ngiyambonga umyeza mhlambe lithi sengimfakela u5k wokumbonga phela njengoba esho because nami ngiyazi vele ngiyabonga usasebenza imali njengamanje kusho sifanele ngithathe lo 5k nguphinde kathathu ngoba phela bathathu manje kufanele ngifike ngithi 5k wakhe ngithi 5k kaMax ngiphinde ngithi 5k kaBhaka futhi hayi ngaphinde futhi ngakuziba lokho Nkosi yami ngoba nina phela kuthiwe appreciation mabesho
ukuthi udrink